Ngicela ukuthi ningale ababukeli kuSibani Samathongo channel. Ukhiza lokhiza emzini amanye amadoda aphumele enkabe phela. Ngicela ukuthi ningale ababukeli kuSibani Samathongo channel. Uyazi namhlanje ngifisa sikhulume ngani. Ngifisa namhlanje nje sike sixoxe. Sike sikhulume nje ke gobongo. Silikhulume nje. Silihlaziye. Yini igobongo? Makhuluma ngegobongo sokhulunywa ngani? Igobongo lenzela umuntu onjani? Uyabona? Into le fresh ke siyikhuluma nje sike sixoxe. Ngoba sithola ukuthi abantu abaningi nje badla amagobongo nje abazi. Umuntu uvela hamba ohlola nje kuthiwe nje kufanele udle igobongo umgqudu. Igobongo yini igobongo? Yini igobongo? Masikhuluma ngegobongo sikhuluma ngesixhumaniso esixhumanisa wena nabantu abadala. Masikhuluma ngegobongo sikhuluma ngokudla. Abantu abadala abakudla bese beyabhodla kuwena egazini. Masikhuluma ngegobongo sikhuluma ngesigezo. Esigeza sihlambulule abantu abadala kuwena egazini. Masikhuluma ngegobongo sikhuluma ngesikhanyiso sempilo, isibani sendlela yakho khanya into zakho. Leyo gobongo odlala noma le gobongo ekuthiwa lidlilana. Sikhuluma ngani masikhuluma ngegobongo? Ngisho ukuthini mangabe ngithi igobongo isigezo? Mangikhuluma ngesigezo, khona ukuthi abantu abadala abangcolile kwenegazi ulunywe na umzimba, bekhona ngathi ziyakhapha ngathi ziyisichitho, ulunywe umzimba ube nesidini ungathandeki nakubantu. Konke izinto azenze bese singalungi, kanti abantu abadala abangcolile kwenegazi bafuna ubageza. Isigezo leso segobongo ukuthi abantu bahlambulule bese bekhayisela bese kubulele into zakho. Mangabe ngithi ukudla uzobuza ugobongo lokudla kanjani? Khona ukuthi abantu abadala bafuna ukuphuza, bafuna ukudla igobongo kuwena babhodle. Umuntu okosuke efuthi abantu abadala badle ke nababhodle azombona ngani? Uyancipha. Ncane akakhuluphali. Ngoba abantu abadala bamncela kuyena. Omunye liyamgulisa agule andashaya igobongo liphakama liphuze babhodla phile afuthe ngisho emzimbeni. Abantu abadala bakena ke manje befuna ukuphuza igobongo kuyena bese beyabhodla. Ngisho ukuthi mangithi igobongo lesikhumaniso sakho nabantu abadala, ngisho ukuthi igobongo kuyenza kwesikhathi ulidle bese abantu abadala bese bephakama bese besondela bese bexoxela indaba, ikakhulukazi ngamaphupho ebusuku. Uthi umuntu udla igobongo ebese amaphupho akamkhanyela. Zonke into zakhe zabe bese ziyavula bese ziyaphuma. Befike bemtshela indaba, bemtshela ngisho ukuthi vuka manje endaweni ekhisi kuzoba ukuthi kusasa kuzofuka umuntu kanje. Mangikhuluma ngikhuluma ukuthi mhlawumbe umuntu ohlolayo kuphela. Ngizwe kahle imbukelo kuSibani Samathongo. Hayi lo muntu uyahlola uyisangoma. Kenza ukuthi umuntu nje unesiphiwo sembono yamaphupho. Bayafika abantu abadala bese bemtshela bese bekhuluma kuyena indaba. Ngisho ukuthini mangithi igobongo lesibani? Kuyakwazi ukuthi kwesikhathi into zimnyama. Zifuna ukuthi uyiphakamise ngokuhamba ushaya emsamo. Zithi ushaya bese kuphakama idlozi bese kuphakama abantu abadala bese bephakama bese bekhayisela bese bevulela into zakho. Igobongo bangcwele. Bantwana bakaNkulunkulu, nina besilo, nina bamadlozi. Angazi ukuthi kuma kanjani igobongo bese kuthi umuntu kufanele alidlele gobela. Uyabona le kusafuna sike sihlalele phansi ngeke ngiyithole kahle nezangoma zizonke zike zingitshela ukuthi umuntu ulidla igobongo kwagobela ngasiphi isizathu. Ngoba thina sazi ukuthi igobongo umntwana mangabe ehlushwa abantu abadala sekufanele mhlawumbe athwase noma befuna igobongo isangoma noma lo umuntu ke osuke sekhona manje ngoba abantu abasakwazi umisa amagobongo asemakubo. Siyahamba sifike silimisa igobongo ekhaya lakhe aliphakamise lo muntu ukhamba lakhe ekhaya athi bese liqedile bese kufika abantu abadala bese bekhuluma kunomuntu okade edla igobongo ukuthi ke manje hamba uthwasa. Akaphuma futhi abayize angene kuWhatsApp athi ngiyothwasa kubani athi
ugobela ngakwazi ukungithola sinawo umhlusha edlozi noma indoda seyiyafona sibani inawo umhlusha abantu abadala ungangithwasisa yini cha akubi kanjalo umuntu ukhishilo idlozi limthe hambe kusibani bani noma limvezele umuntu okusiza umuntu kanje emva kwesikhathi mhlawumbe ambona yini igobongo khona indiki khona indawo khona inono khona isambulo maningi kakhulu amagobongo leli ndawo negobongo iliphi leli lifunakala kwena yini ngoba sithola manje ukuthi abantu nje manje yonke indawo nje badla amagobongo abantu uhlangana nomuntu welena ukudla igobongo uhlangana nomuntu welena ufuna ukudla igobongo leyo gobongo udlela ngaphansi kwasiphi isibongo udlela ngaphansi kwamphumsamo futhi ziba khona impawu zikhombisa kufanele udle igobongo umuntu uthi ngisho ingane akayitholi ufuna udle igobongo ngenzani livale ivalo igobongo igobongo liyakwenza lokho uma uyaphelele ngisho nayimali uphele ngisho umsebenzi kweminyama yonke ibhuqa yonke ishabalale umuntu uphele ngisho imali yonke igobongo libalekile liyafuneka kodwa manje sithi wonke umuntu usevele nje manje igobongo abawadla abantu amagobongo kubuye ngokuzolala asike sithi manje awuqondi ukuthi ke kufanele wenze kanjani awuzazi noma igobongo liyafunekani kuwena futhi nawe unokungabaza uyabona mangathi sikhuluma ngami mina kwakukhuluma abantu bethi kufanele ngidle igobongo njengomsebenzi wabantu abadala nje bethi uwenza kanjani umsebenzi wedlozi igobongo wadlanga kodwa kangibatshela kahle abantu ukuthi mina ngeke ngize ngidle igobongo abantu abadala bengafikile bakhuluma nami ngoba konke abakushoyo ngiyakwenza futhi bangitshela indaba ebusuku nasebusuku angiphuphi ikhaba ulidla kanjani igobongo ungatsheliwe ulidla kanjani igobongo ungabonanga leyo gobongo udla yelana athi umuntu kuthiwa ngazalwa ngembethe kufanele ngidle igobongo mina ngazalwa ngembethe ngayivula ingubo yami emva kweminyaka emithathu ngazibona iziqhamo zengubo yami kodwa ngidla ngagobongo wena kanti igobongo kuthiwa lidle yini igobongo udlelani igobongo bantu nabakusibona sabadogo channel ke bengisayithinta lapho ke le ndaba leyegobongo kodwa ngaphela izinto ke manje sezenzeka ngalendlela le ezenzeka ngayo esikhathini samanje sesakhohlwa indlela yokwenza sibaningi kakhulu ke siyifuna indlela seyinhlanhlatha nami nje khona umuntu ongafika esikoleni ngimthethe hayi awuhambe udle igobongo angikwazi impela ukulimisa kodwa ke indoda kufuna udle igobongo noma ngeke kufuna udle amagobongo wena uyabona kodwa ke esimeni esikanjalo ngiyanicela uthi angiguqe phasi ngedolo ngiyanicela lalelani amadlozi lalelani amadlozi enu ngoba abanye abantu bayawadla lamagobongo aphuphe aphele zonakala into zakhe zibe inqaba uma abantu abadala sebekutshelile ukuthi idla igobongo buza ukuthi ufuna udle inhlobo negobongo uma uyakugobela ukutshela ngegobongo hamba uyophahla mhlawumbe ushisa impepho uthi ngitshela ukuthi kufanele ngidle igobongo nje le gobongo yilo yini bazokutshela abantu abadala musu ukulalela umuntu bese wena uyagcina usabuza ngoba impilo yakho ayiphethwe umelaphi ndabuka impilo yakho iphethwe idlozi lakho ngoba uma sawenza into engafanele ngabe yiyo abashaya umelaphi ndabuka kodwa abantu abadala bashaya wena phethe izinto zakho manje onakale lezi zinto manje nade ihamba kahle yabona mina nginabantu abaningi akuzokufuna badle amagobongo vele ngimgeza livele ngabe lisafuneka afika umuntu emncane esigodlweni afika umuntu emncane kithi asami sogeza ngiyambona after 2 months boom usesidudla kodwa kubona bonke abantu abayizuza leyo ndahla khona abanye ukuthi bayageza kodwa lidlule lifuneka igobongo kubona so kushiyana amadlozi kushiyana nokwenza
ngoba thina sikhuluma nje iqiniso sibeke nje ubacacile nje ngeke silokhu sizenza abantu abahle kunina engathi sile phezulu kodwa ngizama ukuqwashisa umbukelo wesibani samathongo channel ngoba mina ngifuna ukuthi ke into zenihambe kahle. Mina yazi ukuthi mina kube kuyangama ngaba akekho umuntu ohamba ehlola. Mina isifiso sami ukuthi wonke umuntu idlozi lakhe likhulume nalimtshela. Ngoba kwayimina ngiyo ukuhlola mina angihloli mina. Kwabantu abadala abafika bangitshela kodwa kuyasetshenzela lokho. Kuyasetshenzela lokho. Mina ngifisa umuntu afika athi sibani samathongo ufika abantu abadala bathi ngicela ungivule ingubo ngoba lokho ngakuthwasela vele pasi emanzini. Ngakuthwasela pasi emanzini. Yabo indlozi lakho ukhulume naye. Ufike kumina uthi njenganomunye ubaba nje ngicela ukuthi ungibukele namanje ngoba nje usubscribe la kule channel. Wafike mina akazange azohlola wathi ngithunyiwe abantu basekhaya. Bathi angize kuwena ngoba wena uhlambulukile. Yamuza umuntu wathi kuthe ungangihloleli. Kuthe ufuna ungenzela iladi ekhaya. Uphakamisa amanono asekhaya. Ubuye lapho ungilungisela umsamo wasekhaya. Ubuye lapho ungibula ingubo. Hey, bathu. Udo baba bathi abantu abadala mase sisixoxele nawe bese ngibeka phansi u200 akaze afike esigodlweni bese ngiya phansi u200 wesigodlo mase ngikhipha drink no sweet ngiyakunika njenganesipho. Hawu uthi kodwa komose ngoba umhlaba sowunje ngivele ngashawa uvalo ukuthi uzothini ngokubona sengena negrocer ngiza nayo kuwena yonke. Ngiyacela komose ukuthi ke lokho kusho abantu abadala ngicela ukhiphe imali ithengele izinto. Hawu ngithi uyakhaya umsamo lendoda akangazi elinye ikhehla lifika kumina lithi mfana wami aliboni ngisho emehlweni leli khehla leli lithi mfana wami kufike umuntu owashona ngo-1964 ufika kwindodakazi yami yagana uthi tshelwa ubani bani esho le khehla ukuthi usizi lakhe nako konke kwakhe kolunga eThekwini. Thatha nansi inombolo lo muntu ozomsiza. Uthi inamba yakho thina siyithole ephushini. Ngithi mina umuntu omdala aningibuka ngeredweni uthi cha. Ikhehla lithi ukhuluma ngiphi umsakazo ngithi nawo. Angibuka kana ku-YouTube lithi ikhehla cha lithi ngimdala kakhulu ngisuka ledandi. Inamba yakhe elethe indodakazi. Ugogo weshone ngo-1964. Kunabantu abanamadlozi enhlanhla akisho ngalokho ukuthi ngithini kodwa kunabantu abanamadlozi enhlanhla ashesha izuzu inhlanhla. So mina ngifuna into kanjalo ukuthi nawe mbukile okusibani samathongo channel uxhumane nedlozi lakho uze kumina sizoxoxa. Uthi into kanje mayisiyimisa kanjani? Into kanje mayisiyimisa kanjani? Nabo abantu abadala bathi ngicela ungisize ngento ethize ngoba nama ngiphumi ngohlola. Yabo sengenzile imisebenzi. Sengifake ezinye iphandle nje. Angihlolanga kodwa ke la ngekhona ke mbukeli okusibani samathongo ngisekutheleni yini igobongo udlilani igobongo udliswa yini igobongo bafunana abantu abadala bona babethi idla igobongo. Mbukelo okusibani samathongo awuyifuni indaba yakho yegobongo sengiphethe. Untombi ziyamncumela usibhamu sogodo. Yabo.